It's running in yoga. It's running in yoga. Oh, it's running in yoga. I'm wandering lonely. I'm wandering hungry. Anginendaba, kodwa nginendaba. Kodwa inkinga la ukuthi mekufa mina la. Ngingakukhombisa yena phathela igama angilifuni ukuthi licobhoze lapha. Sengiyakhumbula. Lo mlisa wathi wakuthusa uyamazi? Ngiyamazi. Okay mana, why singagoqiye na iglist sithi hamba usimncisa lo strike. Hayibo, ngine planet right. Waze lapho ukuthi ihlape kwamncinga ngemali. Oh, hayibo. Yawe. Kuma utshothi abantu bahlangana entaba ihlangana lo ngenzela ngibethela ama-options bakho lapho ngoba lapho indaba ihlangana vele saqoqela. Ye wena yini boyenza ukuthi ulentshela intwana zakho wrong time. Azini lento enye sibe eceleni una indaba usithathela sibe ukuthi uzama ungishapha ngandlunkulu. Usunandlunkulu? Wena musuzenza isilima. Washo bangakondlunkulu bayithi bawu2 khona oyedwa manje useyedwa. Musuzenza isilima ngisho yena uLondi. Uphi wrong turn akho? Uphi wrong turn? Wrong turn ngimaza ngithi nawo mas. Wrong turn wadlaso babili wena manje usufuna ukudlala mina. Oh usuphendula manje umntu. Kade ngikondla kodwa ngazi kulelo gama lakho ngaze kulizwe igama lakho. Wena futhi kabi uyangibonga kuphela ngoba ngenza show ukuthi lalo udlile mshishi. Ngikhulisa nosisi wakho uphi vele? Angihlangani yezwa lapho mina. Futhi wamtshela ukuthi mina ngubhuti wakhe uzobona. Ngathi kunabantu abasilalele lana mshishi. UNdlunkulu afuni ngihlezi ngibonakala nabantu abanje. Senjani mshishi ulalela uNdlunkulu wakho umuntu angasebenzele lutho uzokubeka kephi? Ulalela uNdlunkulu wakho bava uNdlunkulu sekuwumuntu ngoba ngasibe bawu2. Azini wena. UNdlunkulu kade angixolela mina. Futhi nangitshela ukuthi mina ngimphilele kanjani uNdlunkulu. Hayibo wathi nje nakanandaba nawe ubhizi nje phela impilo yakhe akanandaba nomshishi. Mshishi uzolimala mshishi. Ngifuna ukutshela ngebhizi ngoba ngiyakubona ngathi uyalidinga nje. Uyalidinga. Yolo ungitshela ngoNdlunkulu bakho oba vele uNdlunkulu bakho oba awushayi ukuthi uzongani wena. Ngifuna ukutshela ngomse kodwa ngathi kunabantu abadlulayo lana. Iyaphithizela indawo kuhlezi kudlula abantu ufuna indawo ethuli. Amazali inabazali nomndeni. Nawe nalo uzophila kanje umuntu onomzali wena ungenamzali. Kodwa kabe mafone esebenza lento 50-50. Okay 50-50. Ozosala wentandala awunabazali. Ohlala nomuntu onomzali uwedwa unabani mshishi. Akanandawo nawo la muntu noba azofuna abazali bakhe. Awuhlangana. Okay 50-50. 50-50 mshishi. 60-40 futhi. Hayi bakade laba ibhizinisi ngikutshela ngale laba. Mina nje ngihamba ngiyosebenza lapha. Siyosebenza sobabili. 50-50 mshishi. Okay 50-50. Yawo ngiyabona ukuthi uyadinga vele futhi asambeni ngathi kunendlebe la. Asambeni. Ahlahla ingave. Hambe yodlala indaba uborekile uzokuthengela amadlali hamba udlalile ayidlali. Indawo imbanje athi ugqiba umuntu la wena kanti iyanyenyisa futhi lento yakho uzoyenza uzube yini? Ngani nginasikhathi. Angiyona ingane wamphaphela ngiyona nje ingane even ngisayingane encane ngangafuni ukubebesitha nginasikhathi sengane hamba la heka lo hawu hayibo yazi baningi kanjani onqonqo mina ngizokwazelaphi lo amfa isim card yakhe ebolile lena ibolile hawu wena ubolile wena hawu This striker wena Azomosha ibhizinisi lami lo. Phela kanjalo. Dokuzumba. Sombingani. Ngisuka kude kabi nalento mina. Ndaba zabaxhanje. Ungambulali iyangilimaza ungambulali uma akazi ukuthi ngilala mina ngiyacela bani ungambulali ngizothola ubani mina endaweni nje ngicela ungambulali Hayibo kade wena uze kanjani la
Angithi wena ubuzofika uzolanda la. Ungambulala. Hey, man thola man. Shut up. Shh. Funa manje kuzwa abantu manje. Striker. Strike. Yima yapho ngeza. Hayi mfethu manje ngithwele phakathi. Aya ngiyabona manje. Hayi ngizothi umsebenzi wenza ke. Usebenza hani idala bizirabi mina. Angasikhathe imali. Uvela kanjani lokho? Hayibo ungangibuza Uvela kanjani? yazi mfethu ngizikabi ngibhizi. Indaba nje yomluko wakho Imali manje umsebenzi ngiyasiwenza kephi? umsebenzi mfethu ngizokubona later mfethu. Ade ngidaba jaha kangaka. Kuzomela ngihambe. Londa kho umuntu laphana indaba lento akhabuza unjena futhi kunengane ngijahawo mina la ngazi ngizowenza lo muntu kwenzaleni wathi kodwa azini khonto ngikhulumela phela akufanele masenza lento lena kufanele sihlonipane uthanda kufanele sifike ngo-2 indaba manje sifika ngo-4 uyabona nje ukuthi ngifesa ngigijima ubuza ngathi kwenzakaleni ngoba uzophapha nje okay kwenzakaleni mina mphatho wena kwenzakaleni cishe ngafa mina ubusinonafi yami cishe ntona ungizwelini kubona usinonafi yami ngabe ngifile laphaya usinona uhlangisanile usinona wena hawu ngithi wena ubungekho vele hawu kodwa lona kufanele ngabuzelana mina bengazi ngani ukuthi ngizohlala nayo lana ngasayindlela nje kodwa nanje kusho wona indaba uhlezi uyifaka inkingeni Oyinda yini lekulimazile kangaka ngiyele nje ubona ngiwe phambi kwakho nawo emshisha athi usumbuza umsangano ngeke phela mina ngiwe phambi kwakho la usambuza ukuthi hayi ngiyacabangela kodwa wena uhlezi wena ungiphaca ngithi kodwa shambula lami already hayi boy already lani namshishi nemphatho wena ngitshela ukuthi mina kumele ngithini mina hawu into yonke lento oyenzile hawu lonto nje ngambe ngijahe nganze abantu athi ngiyahlanya nje kodwa shambula ngilokhu ngixoxisile nje kuzo zonke lezi zinto ngazena kanti lokho akwanele ngikwenza lokho ushaya ingane hawu mina ngibizanga shaya ingane abantu kanzima ngiyafuna ayise awe ngonile mina angazi indondi shambula lami ngishiya mina strike zakho Holondi Khona umngane wami oyedwa nje ama-snocks. Snowono. Yeah, uyena umuntu angiphusha naye, uyena kuphela. Laba abanye Mana-ke utheke intombazane. Yeah. Hey. Khanya ngokwebala. Ngoba ngithi uhlakaniphile nje kodwa manje sinokono. Usinoko. Ngamsiza ngokubulawa. Isele lento Iphara. Yabona? Iphara nandi yaclean iye ikwazi ukweba ingozi abantu iyeba le yanto le. Yabona athi ngitshela kahle indaba yophepha. Yabona ifoni. Ngakuthi uyazi ifoni mayazi. Okay ngiyazi ifoni Yeah. Ifoni uvula uhotspot. Ngoba ifoni ini manje uhotspot uma ncaza uzochaza uzofika uye library. Ufike uvula uhotspot yabona yeah angathi uyazi ukuthi urong turn wasitshela asiye endaweni enginabantu abaningi kwethu sofika sibanjwe ku-wrong turn ngithi ngisinoko mina ngena u-wrong turn ulela u-wrong turn umuntu angaze akwenzele lutho wena okay awuchazela uvula uhotspot kwifoni uhambe e-library noma e-mall uconnected umuntu uma yakonnectile i-password yabona amaphili yabo konke nje ngiwele efonini yakho ama-account abo wena-ke lapho uthola imali-ke wena-ke bese sihamba sizoyikhipha thina imali noma ngikutshelayo nje manje njalo imanga wena angithi wena ufundile unengqondo encane indaba wazi into enje uthi mina ngi-brainless mina busazi ngisho brain angazi labo ye wena mina nginabantu bami bangitshela yonke into mina ngifani nawe obheka ondlunkulu bakho mina nginabantu bami engihamba nabo abangisizayo hayi wena ohleli nondlunkulu wakho nje mina yonke yazi uzungizelisa Oh.
striker cabanga striker evidence yani evidence le obani bamnonqobile osinokonoko evidence le yona evidence usebenza ngayo le kodwa mina ngisifani ngedami swami hayi idami yena msikhuluma kakhulu indlebe nezihlahla ziyezwa ungathi staff lesi strike uyangilahla strike kodwa mina njengamanje ufuna kulungisele nange lo lengane lo short athi ifikile lapha iphunywe kanjani ngane nginqumele lento lena Bukana hayi kodwa ngikutshelile ngathi uzokunika lo muntu unemini emqaleni phela uzomphaphela phela ake ngikhuzile angilaleli pho kwenzaleni ngoba ngikhuzile futhi ngiqhathile nangishilo ukuthi ngitshelo wena uyinja mina nganginkinga ngedona ungaqinyanga uyinja athi futhi ngimincisa lwami lisabuka hawu hamba ke sengathi angimincisa nawe ke something ayi ungiyeka wena ungiyeka ayingeke udinga ayingisambe ungiyeka hamba wedwa hawu wasambe yena manje hamba ubeleni striker ilengane le hamba ayike striker ngeke hawu suyahlula ingane encane leyana ngcono nongqo uyasho nawe ingane encane leyana ingane encane ngeke izikhule hayi mina angiqinyike ingane encane angiqinje ingane encane ngeke uzumqinisa umtshela ukuthi yela hlukana no striker yabo umtshela ukuthi nje asho lutho nakuba ingibuza imali yakubo lengane le ngibuza imali yokuheka uthi mina ngaheka imali yakubo nyangazelaphi nezimali ayibonga wahaki imali yakubo ya striker athi ngikhokhela ngani striker wena isigebengu esinjani strike ubamba inkunzi khona la abantu obani abazokuvikela obani abazothuna uyenzi lonto le strike uma ngabe uzobamba abantu bakhona la hayibo unqo hayi evidence wayibuyisa sim card wayibuyisa akekho umuntu ozothi mina kodwa bayazi ukuthi wena wathindele ya phone strike bayazi wena wathinde ifone yabo striker ngeke hamba yenza umsebenzi nami ngizokusiza ke uma ungangisizi nami ngisizi striker sinatho ikhona indlela esingayithola strike iphindlela na iplan strike umshana nami lo wani ya umshana nami lo wani uzongibuya strike uzobula umshana nami hayi mina bengozi uyibo umshana Sho. Strike bona into zakho kodwa manje yabona into senza bengizothini kodwa mina ngidadewethu bengizothini dadewethu lengane isuka emakhaya strike lengane leni isuka emakhaya lengane leni iyalithithiza ay strike ngithi ngithe library ngithi nje lento lo yenzayo ya kodwa angekwazi ungifundisa uyiphethe nje ifoni ufundisa kanjani uzinqofa ifoni ngiqofa oh indlela library futhi wehle kanje ushonele la ngidinga ukuthi silema wena cathi ubona ukuthi into yenzayo wena ubani ubebuza indlela library ngase ngamtshela ukuthi yangakephi indlela library uthini lo uthini kahlona ubavela uthini lo ngimtshela la library mtshela ukuthi ufuna indlela wena usifana namaphara manje uyifakelani intwana egamini ufuna sicosha manje mangimtshela ukuthi melihlo cha konke ngeke laba ngimtshela indlela library ihamba ngakephi phela mtshela phela nathi mtshende library awustrike angangisho indlela yaselibrary yela ngifuna ungibukela mina haw intwana uyifakelani egamini ingane le ufuna sibasho ima yakaza ngibophe uqala lo ngicosha wena uba ayinokuthuma bafethu ungicoshe bethulwa bathi ungicoshe wena ngitholile lapha u-wrong turn efuna ukubulala faka egamini manje usuzofaka intwana wrong turn unamanga yini lo yenzayo unamanga mina la roxana mina iyasinekisa yena unamanga yela wena ngathi awuzwanga wena
Wena engathi wena ufundi wena. Hayi kalingane kade ngiyafuna bakufuna shaba kalingane ngicela kalingane uyakhuluma ingane senzeni ingane senzeni ingane senzeni mina vele lokhu nodlamelana ngela umshisha ntuzwa kanjani yini le tenisa la mina nginesami ngizonibulala mina wena nje hamba ushaya amantombazane vele bufunani usinono indaba wena ngakho usaba ukuthi uzongitshela ukuthi wena wamtshelani uthini ngithi wena usaba ukuthi wayezongitshela ukuthi wena wamtshelani ngamtshelani vele mina ngihlanganisi namaphara uzenza isilima wena yebo uzenza isilima phela mshisha ungiminqisa uzenza isilima namaphara mshisha lo ndi musuzenza isilima wazi kahle ukuthi wena wamthumelela lapha ukuthi asezongishaya wazofeka ukuthi wena mshaya mshishi aba manga azuyimene mana pho uyajabula uzosuthola iqiniso warabara ima shithi wena ngicabangela shithi wena sengiqondile wena kahle uhlezi ufuna ukuba mina engixolisa kuwena kanti kumele uboba kanti ba umfana ahleze exolisa shithi ufana umfana ehleze exolisa yabo mshishi indaba nawe namaphutha hayiba mina nginamaphutha nje mina njengawe mina habe ibona imene phixazi sengimene futhi imene londi ngini yazi mshisho ukuthi waqamba manga amasonto amanga uqamba manga londi phela mshishiye wahle nawe uyazi ukuthi bengifuna ukulwela ungilwela kanjani londi ungilwela kanjani uqamba manga londi angithi mshisho ububhizi wami nale ntombazane leya londi nanje ubuhamba nalo mfana kodwa mina ngazi ngithumele umuntu ukuthi azolishane nobabili into edala ukuthi nami ngithumelele indaba yaphaka indaba futhi awukwazi ukula ngisazi ngithumele intombazane sezikushaya unteke boy hawa azini wena inkinga akwazi ukuphatha abantu wena itshela ukuthi awunazo inkinga wena uhlezi kuwena right yonke into ingawe wena kahle yazi yazi Londi una kuphela ngazi ukuthi impilo ngiyiphila kanjani Londi una kuphela engangitshengisa ukuthi mina ngiyiphila kanjani impilo ngiyahlupheka kodwa Londi ngenza kanje asileli igama lami mina ngibiza ukuthi umshishi ngaphela emgwaqeni isibongo sami ngisazi Londi kodwa mina ngitshengisa lokho ukuthi mina ngiyacabangela wena ngihambela manga Londi angisina umshishi ubungiqambela Londi kodwa ungaxolisa Londi xolisa wena manje wangenza nje waqamba manga for masonto asengithembile nami phela mshishi bembe ngithemba into edala ukuthi ngenze lezi zinto lezi mshishi ngithi bungasanaki kusenyaka ngintombi nami mina kumele ngenze njani Londi azona lo naqalekisa usonga ingahlangana nawe azingaqalekisa musuvula mshishi usho njena ngisho njalo uzenzani ngithi uzoqamba manga futhi akufanele ngisho lo ubuhlungu lokho ongizwayo ngoba unihlezi ungizisa ubuhlungu bakushweba nje sinokonoke yini manje sibangayo bona sesongicabangeli wena uyayithanda nje idrug Yazi wena ngipasula wena. Yenzeni? Yazi angazi ukuthi ufunda nini. Funda ini? Yabo wena ngalo wamdeli wani bulalanga. Kwangangicabangela.
usuyaqhubeka futhi usufaka iy'ntwana manje ufuna kahle kahle siboshwe wathi ungangicabangeli uvele wabona ukuthi ngisazophinda ngikusize futhi bungangicabangeli ngiyazi ubona abantu nje wenzela yela ibhizinisi lami leli bengivele ngiyenza phela ibhizinisi ukwazi ungiphakamisela umoya angithi mina ngithembekile mina kuwena mengenze njani-ke mina ngenze njani-ke mina angishongo ukuthi sengiyakuthemba angishongo ukuthi sesi-right mina nawe ngithi nakufisa le ndaba ka-wrong thina futhi ufuna ngimthole futhi angithembekile mina wena nami nami ngingathembeki-ke phela kuwena ngibuza ukuthi angishongo yini mina nawe ukuthi sesi-grand sesikanje hayi mina ngazi phela ukuthi siralo noma sikanjani ngithi mina ngazi angithi le nto wayenza ngiyenzeni usufaka iy'ntwana-ke manje wena kumele ubuye ukhumbule ukuthi leli bhizinisi leli elami wangifica ngivele ngingedwa ucathi futhi wena mesekuhamba wena ngizohluleka mhlawumbe uthi mhlawumbe ngizohluleka ukusala uyangidinga ngiyazi ukuthi uyangidinga vele ngiyazi vele ungixola uma bengiyazi ukuthi uyangidinga mina yazini-ke tsheleke uxoshiwe ngiyekela lokho ngingachazi Londi ngiyekela okay mana ngiyazi ukuthi usinona ukutshelile phabu buhlelani futhi Londi sacela udlula hayibo basisasanga manje ina wrong ngenzeni uyazazi ukuthi yini oyenzile nje into encane athina nje ukuthinta Londi sakhongelisa Londi indaba yakho nokhola usinona ngiyangikholwa ayinawo ubakholela abo wrong 10 wabakhola na ukhola wonke umuntu la ethi mina nje umshishu nje wena kama usuzothatha mina emshini Londi okay mana ehlisa umoya usengani Londi ngizoxolisa nje bese cela sibuyelane angifuni ukungena ngedwa manje ngamzwana bani uzozwana nabangani bakho baphi hayibo singakojwalana kabi yazi uzuhambe uyohlala lapha noSinono Londi kanjena Londi awena uphela ongazi ukuthi impilo yami ngiphila kanjani Londi wena kuphela ongazi ukuthi impilo yami ngiphila kanjani futhi yes okay mana sishazi lento ambina be right ibe right kanjani lento ahambela abantu nje wasengabe drama yodwa waqala ningadi drama wena iqala ngisaqala ukubona wena idrama Phoso lokho sixabana buka kanjani buka uhlangana aphi Londi kwalihlazo wena wenza nje ngicabanga le phethe abomesi kwangithola ifoni sikwazi ukungena emjoni semzilona imali zabantu ngafuna abantu yena afuna ngiyenze mangidinga imali fethu kodwa masithi uma vele siphila ngakho lokutshontsha kakhulu ngele eskimini fethu sikwazi ukukha imali fethu wena wangitshela manje ufuna ngiye eskimini fethu angikudlalaza ngakusiza fethu into angizama ukuyenza mina laphayana kenganawo manje subuse nje njengamanje ngiyaphatha phela nami khona ngifuna siphathe sonke ndawonye yakho ngibuyile la fethu uphanda kanje wena afuna ngiphathe kanjani uphanda kanje wena yebo ngithena ulalela ngiyela ushisho ngeni lapha futhi awubele esikingeni phela fethu siyakudinga boss bawuthu siyazona saxabana ngawe sibona ngifuna ungihlala lapho njengoba nangidlala uNondlonkulu wena yewena usombona ntwana usubhoda baba fethu awumi fethu asile ngokubi yewena namshishi awuthole na usanga ubukateni wena ufuna ngithwisa kanti ufuna ngisisela ukwami hayi hawu fethu asanga ngokubi la size ngobuhle fethu sokuthi sibona sikimini sebenze ndawonye fethu bafethu ngifuna ukungidlala kahle asikubize uzongifasela ukhathelo yinisenza uyakuba nje mshishi uhethekile fethu indaba ngawe umshishi wena ngizokudabula ngempama animeni fethu khohle ukuthi nguma wakho ungiphaphela la wazoshola ngobuhle lana kanti la wozoyisho la lo wow hayi kumele ke le ngize ngijaje mzala uhlanisa nabantu batshekude wakhe eyakho i-straight hayi ke ufuna ngithini hawu angithimisi kesho yosuka ngijaji ungijaji mzala okay lo mfana lo uyipha phakanyana manje wena sohamba uqoqa yonke into le ngisiqala ukukhuluma le topic oh okay ngithe
Ngithe ungangijaji, yes. Ungangijaji. Ngoba lo iphapha. Ngimsiza, ngimfake ekhaya. Ngigqokise wayiclean. Uyelele nto zakudala mshishi. Manje focus ey'ntweni ezintsha mshishi. Sizokusiza la mshishi. Sifuna ukusebenza nawe. Sisebenza nawe. Sijwayele ngithi siyakudinga iskimini mfethu. Shoda ngayo sikhula ndawonye mfethu. Ngimsana njengamanje. Skim sokwakha imali mfethu. Already Kanti uyifuna mshishi manje abantu bazogqoke kabi mfethu ushona style ntwana phumile lapha. Mfethu ushishifethu engihlisa umoya yakhe manje. Sengishintshile mfethu. Uyangibona la. Cela uchazela mina weRon senzayo umfana nje lomfana. Mfethu Abantu bakhe lomfana. Mfethu siyakudinga mfethu mshishi. Kozama ukuqonda mfethu lokho mfethu. Siyakudinga. Sesibuyele ndawonye. Asisaqabani nawe uyasibona. Kodwa ngiphinde kushintshe ukuthi wena wangidlala. Bamhenda lokho mfethu uma ukuthi awufuna ungixolela ungangixolela kodwa ukuthi siyakudinga iskimini sasiphelele. Shoda ngayo kuphela ke. Siyakudinga mfethu iskimini. Mfethu ubuyele mfethu. Lesidingo lesizobe siphela ngithi. Sizobe half sonke. Kanjani? Hayibo, kanjani? Ngani understand angithi abonga ngoba sisona sokulingana. Baka understand bamhethile. Hayi bamzala. Yini manje ehlanganisa nentandane? Sophenduka social worker wena. Cha mzala, imali uthini nje umalume ngalento oyenzayo? Ubhiza uqoqa yonke into lamapharuzi yashona uyiphara. Wayamkela nje le nto. Hayi awukahle mzala. Kumele uyiqoqe phela intombazane iziphathe kahle. Sengendleleni esitolo ngiyeza manje. Oh ngiyakuzwa. Okay. Ngiyaphila. Uma ngikuphi isikhathi phela? 2. Themba. Thala le phone wena. Thathe le phone. Senla angisahlanga ukuhlangana. Ungajini ukuthi kubamba inkonzo yazo. Yezwa na. Tshela umuntu zokubuya lapha nami. Ubuya ungakhona yezwa. Hamba hleka. Hleka. Ushona ngabe umuntu osifone yakho? Umfana nomntomazana. Asambe sibone ukuthi ushona ngabe. Shesha. Wena manje hlahle sibani vela umthemba yakho Pascal ngoba utho bakhethile. Umuntu. Ngithele mshisho buka mina mshisho. Uthemba abaphathi kwalondi. Angithemba umuntu. Awu nje uphinda uzana ngoba uthunga. Ungathembi umuntu. Angizwani nawe. Awu. Mshisho bakhethile. Tshela ngifana nabantu. Wena intandane. Ngifana nabantu abaphezulu intandane mshisho buphila nathi. Seleka ngaye. Mshisho uphendula mina. Mfana uthi mina nguma wakho ubaba ngoba sakhulisa thina mshisho. Balo ukuthi siyamzala lo mntwana masamkhulise lo muntu lo. Semkhulisa njengosi. Umshishi wena. Semkhulisa njengosi. Ukhohle ukuthi Ungishingishe nakancane. ukhohle ukuthi usuka mina umuntu owakusiza ukuthi ulala udlile mshishi. Sihlale phambi mshishi la. Ngiyakuzwa mshishi. Ungisalayo mshishi ngicela Manje bafethu ngicela siyawuqabala lento lena. Azizwana bazozizwana. Saqala ukuzwana sisabancane sakhula nawo saqabaniswa imali. Imali abaxabanisa abantu. Into efunathi imali asizwane. Mina ngibuza kahle ukuthi ubani umthemba kakhulu. Bathi umuntu. Futhi mase fika kwamahle manje ngamxoxa ngicela. Angengixolele umuntu ophathi kwakho. ulondi mase fika zonqanga. Angengixolele umuntu. Uzokhuluma naye. Never. Tshela mfethu mshishi. Amantombazane ayadlalana bethu. Yabo umuntu njengawe buthaka. Amantombazane azobona ngathi awukwazi ukwamela. Kodwa muzostika nathi ukuthi ubashongonyana. Tshela ayitheni amantombazane. Ngisho nawe umjidi ungashela something. Ngiyawazi amantombazane. Nami ngintombazane ngokwami. Ngiyakwazi. Ngakukwazi. Muzothemela amantombazane ngiyazokusiza ukuthi. Kofuna ukwazi uyigqinela ukwazi ukuyimela njengoba nathi sikwazi ukuyimela samantombazane singabana bazali. Siyakwazi ukuyimela. Mshishi mina ngicela ukubuza. Abame kaqina amantombazane azobuyela wona aze kuwena. Akuwena ozobalandela. Mshishi ngicela ukubuza. Manje intombi zakho mayikhuluma ngabazali wena ukhuluma ngani mshishi ngoba awunamzali uyintandane mshishi ufana nathi mshishi asinabazali. Ukhuluma ngani bona? Bethu yabona into ukuthi siyintandane nami uyangithinta ngithanda. Kodwa ngempela ukhuluma ngani nengenamzali behamba nabantwana abanabazali. Ngisukuma nangishaye uyophuma kulwamuzi. Sikhuluma kahle asizi. Sikhuluma kahle akusini ngempela mshishi mina ngiyabona into Ngiyela ungiqonda. ikuphathe kabi mshishi intako sengiyazwela manje mshishi. Awukho right. Awukho right mshishi sakubona. Kodwa kusenayo uzoqina bethu. Ungaqhuleli amantombazane. Izwi strong I know.
Amantombazane adinga umfana okwazi ukuyimela, onemali, oqinayo, okwaziwa yo wena ukuthi usabangana sakhe siphashile uba wena vele awubingeni nani Mshishi, ukhuluma la ngizile kunini. Mshishi. Guys. Mshishi. Uzoba right boy. Uzoba right. Uqila phetha bona amantombazane la Nje usimende boy. uzathanda imali lawo limazela Sekuhethi mami. woza la wena hey Mshishi. Umshishi uyaziba manje ngenxa yakho umshishi. Hayi bo mina ngenzeni? Manje mshishi ufuna ukuhamba la. Ufuna ukuhamba usaphizo khuma zonke izinto egqokile manje. ngilophaqa manje kumula Nenzani njengamanje? oh Shishile izinto zakho ezinuka wena. esiphashela ukushasha Wena ngapha. Bafethu, nishika nona. wena uyigcina Hayi bo. Second. Mshishi, yazi ukuthi Bafethu wena hey. Ngizohlaba wena ngempama. athi sengizokukhumela Okay, bafethu mani ngisacela ningiyeze space abangaki. Space. Nika zani space abangaki. sizokunika ispace oba umntwana siyazizwa yakho sikhule nawe Kodwa ke boy ungafiki thina singasibona size sadla usudle ngesehlahleni. Hayelewe ngiyathanda. Bafethu hambani. shaya wena yazi Ungayilengisi boy mavele. Hambani. wena ungiboni wena yazi umshushu wena hamba Yebani. Uzobuyela emakhaya. Umani indaba zami. Asiyastana posta intana. Wena girl wena. abantu bahlangana into abayihlangani ne. Mala. Uzobona uzobhode lapho lokugcina namhlanje. yazi ngafika sami sobanani Qaphela. Qaphela yesu. Qaphela. emva kwakho Shisha bengisahlale phansi. Hlale phansi. Uze ngani njengamanje? Bengizokhuluma nawe mshishi. Khuluma nawe uthini? Lento besikhuluma mina. Ethi londa ngeke ngiphinde ngixolele empilweni yami. Oh, phonga usiza nje ngingixolele. Londa phela ngumfana mina kufanele ngisize amantombazane. yabona ngoba ngitshethi mina ngihlakaniphile ngiyakwazi ukuthi zonke ngosuku uma ngifika wase ngithola ifoni Ya, ngiyabona ifoni sisibhalisa ukuthi siheke ne. ya Manje ngiyabona ukuthi inkinga ila alikho leligciwane abalisebenzisayo. sami sangizama abantu abazazi lesidole Uyalazi ukuthi yini igciwane liqaba usizuza abantu. hey mfethu ngizobuza nje obani abazi gcwele mfethu unafuna imali noma uyifuni Imaho, uyazi virus noma awuyazi. Phendula umbuzo. i-virus angiyazi bakhona abantu abayaziyo bazongichaza Uyakwazi ukuthi futhi iphuma Sizomqasha. kanjani imali emusumisi ching. lo muntu uzositshenziswa nje information mfethu mina mfethu nginamba namajista ayayazi into ayenzayo mfethu ngiphuma khona abantu Yazi ube kuyenzeka manje ngifika neplan ukuthi mina ngihambe ngenze ngathi ngitholile lapha kulo muntu lo. Manje akekho ngazi wenza kanjani futhi. Ngenza iplan mina. Khona ngizothola iphini lokuthi sikhipha kanjani imali. khona umuntu ozomthola mina mfethu ayenza umshini awenzayo lathi nasihamba sonke efuna senze into zethola imali Wathi uyasiroba futhi ufuna imali futhi uthi wenza umsebenzi uyasiroba. Stop nje thina sami sokhipha imali akusiyena kufanele ukhiphe imali Hey Londa. Ngihlala phansi. Oniye lento yakho uma ngikhuluma nawe ubele ngiphendula hlala phansi. Hayibo, hlala phansi Londa. Londa hlala phansi. Mama, kwaqala masifuna yenza lento iyenzeke. How? Awangizwe ngisho ngizwe. Lento masifuna seyenzeke oqala kufanele ungihloniphe. Unakhuluma nami ngathi ukhombe ngani kanti ngehloniphani. Nansi ke lento enginyanya ngayo. Mangikhuluma nawe uhlezi ukhuluma. Ngakhuluma yenza ngitshele kahle mina indoda la. Yazi? Hayi ke mshishi. Lo ndihlala phansi. Na phela ngiyancola ne. Lo ndihlala phansi. Mshishi mana uthi wena indoda wesibili. Fanele ucacise ukuthi mama ngiyakini. Mangiyakini mina fanele ucacise lokho uma ukuthi angihlali ucacise. Oh, sho sahle wena ngikuthi wena mangazona nami uyohlala ekhaya. Anginandaba yazi ukuthi uhlala kini noma cha.
Kodwa into engaziyo imini indoda la. Ungazongishayela imithetho. Uma ungafuni futhi lokho ngahamba kunandawo mina. Okay, mshishinzo zami. Okay. So chaza ukuthi sesi-right. Kodwa hayi manje ngizwe space. Hawu. Londi. Ho. Yini? Hamba. Yazini umshishi uyena limaze ethini inhliziyo. Manje nathi nina anibuyisele, nimbuyisele back, nimase back. Ya. Imali. Manje ke wena defender yena umshishi. Cha bo ima. Angidefend umshishi. Bengizama ukunderstand kahle la. Mangumencisa uLondi, wathi uLondi uyabuya back aye kumshishi. Ngomshishi manje akekho right, siyambona siyazama ukumqondisa. Siyazama ukumnika le nto leya wayinayo yini umdladla. Ibuka la anawo umshishi ngiyasabela futhi Londi ngisabela umshishi. So nje into yabo nje iphelile ihlone phakathi. So nje umshishi ayikho indaba yakhe. Mina isho lokho. Ahe. Hayi no, ungabaluli wazala. Nginiyazi ukuthi ngeke ngize kulandela. Bengeke ngihambe indlela engingake siyakamasho ngizibanga ibe ngazi kahle ukuthi ngeke ngithole. Ngichazela phela khuluma, wasiyathula manje. Awukwazi ngikuphi manje. Enjengani? U-auntie. Wo. Oh auntie manje. Wena usunomndeni futhi manje wena. Wrong turn ngathi senze nilima njengamanje la. Ngathi sesenza nilima. Kahle sewufuna ngize ngikhombise ukuthi Ayi cha. inkinga phela manje into yenza wena manje ungenza isilimo. Woza la, siyakhuluma. Yabona ukusuka kwami ngamasho ngize la. Ngishaya ngento zami and angishaya ngedolo. Njengamanje wena ungenza impatho uyibona ukuthi ulayithile ukudlula mina kade ngifahlile lapha ngaphakathi ngilindele ukuthi umsebenzi uyaqhubeka la ngaphandle. Wena ubhizi manje uyaphaphuka uyabaleka uyaphuma manje konje nami usidalela ngokwabo. Cha bona sibengayidayeli ngokwami yazi. Angizama imali ngazo. Kodwa Angibona ukuthi uphakathi mangayikho singayenza. mana mfethu ukukushiya kwami ngaphandle bungaselo wedwa mina. Uyazi ukuthi bakhona omenzi bakhona esifiso njengamanje ukwazi ukuthi usenzele izinto wedwa. Sisabayiphumela eceleni ndazo bazenzela. Njengamanje siyaphikisana manje. Shuthi wena kahle sewumphathi nawe futhi ekusebuka-ke njengamanje into kumele icace ngitshela yona futhi ngifuna yenzakile namhlanje ebusuku. Into kumele yenzeke ngishaya ngo-1.5 from wona. Ukuthi khona into ozoyiphusha noma yikho angazi kodwa mina namhlanje ngishaya ngokuthi imali yami ifikile kumina. Njengamanje wena inkinga ucabanga ukuthi ngiyakucela. Angikuceli. Kodwa noma ukuthi ufuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani. Ake ungayilethi le mali engikhuluma ngayo ngitsele. Awungayilethi le mali engikhuluma ngayo. Ngathi-ke uzawusebenza nami uyofa. Angini leso sithembiso sasenzile ukuthi akekho phuma komunye. Susuthi imali yami songitshela ukuthi awufuna ukusebenza nami. Uyabona ukuthi njengamanje smart kanjani uqobe enclini kodwa manje ungitshela ukuthi awufuna ukusebenza nami. Uyakhumbula ufika kwamasho ukuthi bubawe. Wrong turn. Manje mthombe uzoslandizela la iPhone. Hayibo. Ngolisi. Hayibo indaba ngawo. Basaphina Oh, umthombe umuntu uzoslandizela iPhone mase sikhipha imali lapha. Inkinga enkulu uma ngifuna mfethu. Lindawo inkinga yayi. Ngangifuna mfethu ngisobishini lana. Ade mfethu uzuma umuntu ade ngikwatha ngikushela insango manje ngiyayiphuza manje uphuma kwamasho noma uphuma kantozomo. Lokho ndikhwela ndawo kodwa Hayi khola wena ngathi uzofa ngempela. Manje naye mfethu manje senza njani ngifoni mase sokhipha imali. lo muntu uphuma ejele bese ebushiwe kwezi muntu uyabulala lo muntu. Budlala tena kahlungu ntwana. Serious? Hayi busela ngiyapha umuntu asejele mase sizenza umuntu asejele mase Bese dinga usizo lwakho ukubona ngilana bese manje. Wenzakaleni manje? Udinga 1.5 manje mina ngisele no 5 zona 1. Wena udla imali zabantu wena. Wena uphuphula imali zabantu usakenkeni manje. Ahlifanga ngiyithatha ngiyiphusha usangayiphusha phakathi. Imali ngiyisebenzisa ke mina. Ngangengayisebenzisa imali. Manje udinga imali. Sho bhethu.
khule khona isipanye wena ukuthi uma uhambe kusinathi sure fike lapha ucela ukuthi ufuna ukuphusha ama-drugs. Hayi ngivele kupha ema-drugsini manje mina hayi. Manje uzenza njani-ke uthela kanjani uma ngitshela ukuthi nawumsebenzi ukhona Manje sobisha inayo leyo nto mfethu manje ngifuna ungi-eda phe kwayo kantini ufuna ukubona ngisekhalakatha mfethu. phela ufuna phakathi phela uzwa phela wena ungadayisa insango nozazi ukuthi hawu Kodwa hayi senazo akuyona lo nkosinathi. manje na ifoni-ke uphume ejele pho hayi mina ngeke mina usangalo muntu wakho mina ungangifaki mina angimazi no-wrong turner awumazi usinokonoko yedwa sithina kubona nendlela sithi sisawubona unjani kuphela ngicela angifuni mina ukushona mina ngisemncane kabi le business emile man. Some stuff. Meeting stuff is. Let's try. Nina futhi. Yeba nina ngithi. Hawu mina usibhushisa isikhathi sokudayisa intambo ama-drugs. Ngiyawuthi usibhushisa isikhathi sokudayisa ama-drugs. Siyakwazi lokho. phela uma unqaba usiniza umsenzela semaphoyiseni utshela amahata thina ukuthi udayisa istaff Manje nibheme siphi staff enisibhemile sidayisa mhlambe sase itobhe noma sakuphi lezi neze ngibona into engekho. inkinga khona umuntu osithengela kuwena istaff asitshela sithenge kuwena istaff manje sizwile ukuthi ufuna umuntu ozokuphushela sona le manje sidinga isizo la kuwena ungahlezi sithenge umuntu mntana siyazi yonke into ngawe thina usizo lwakho ukuthi siye emahateni so bese kuza la mawelethi beyas Uyabona nabo 2. qalileke futhi uqalile Uyabona nabo 2. Usizo lodwa ngininikeza lo nezo. Lulodwa spark one time. Spark. You're trying to let yoga